Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi namukelo channel ehamba phambili inkezo. Mina kuveza ukuthi ungakho mali bathi ilasibona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Abafethu igilizi manga lapha ingoma yeGcokama elisha umthandeni SK lapha nesihloko sithi ke Paris lapha ke shana intokazi eshaka mnanda kakhulu lapha nolwami mtakandlunkulu lapha ke bafethu hlona imbone ezinkundleni zokuxhumana abantu impela bencoma umsebenzi weGcokama lesha lapha le ngoma ke ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi sebathe ukuyizwa impela ukuyona ingoma ephuma eqala kwi-album ayidedilile usuku namhlanje umthandeni umfoka amanqele lapha le ngoma eshana intokazi ethi Paris. Le ngoma ke izidlela amahlanga lapha ezinkundleni zokuxhumana kuma digital platforms lapha ku YouTube ke le ngoma ileli sithathu kwezingoma estrenda eNingizimu Afrika. Lapha ke le ngoma igijima lapha ibheke ku 300,000 wama views lapha ke ino 2 days inensuku embili iphumile le ngoma ke bafethu izinto ezimnandi kakhulu ekumesishaya ihlombe lapha singazibi singabantu ababheke lapha okwenzakala lapha nemculo yamaskandi okanye nje endimeni ikaMaskandi lapha labantu ke babakushebeka imbono ngokuhlukahlukana kwabo bathi ke iGcokama elisha likaze litrende ngalolu hlobo lolo ke umuntu wenza ukuthi le ngoma itrende kakhulu lapha nolwa umntaka endlunkulu lapha nolwa ndlunkulu okuyintokazi ephuma lapha kwinkabi record ke lapha neshaka mnandi nje mangabe lapha uyithathile wayifaka engomeni nabo asekuhlukana ukukhuluma abantu bathi kunengoma kalwayina edays iphumile kodwa lapha ku 180 wama views lapha 180,000 kodwa lapha iGcokama elisha libheke ku 300,000 noma ukuthi ulwa otrendisele ngoma ungane yakhe ibe ngemuva ngama views lapha. Ngazi ke mina nganda kwethu ukuthi wena kuthini okwakho mhlawumbe ukuphawula ngalolu daba kodwa ke sivehlala lapha na comment section ungixoxele kabantu ukuthi wena uthini lwakho ngalolu daba. Mina ngaza kwethu ngilasiboni bekuyizona namhlanje ngiphathele zona ngifuna ukushare lwakho ngalolu daba. Nisiphatha kahle nganza kwethu, ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwi video elandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.